Ngiqhamuka nokubingelela ke namla ngihlezi khona Pine Town. Ngiza nakho lapha ekhaya lapho ndawo uhlezi khona egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sawubona sihlobo. Sanibonani bazalwane. Vumani ithi yebo siyabonga. Sesifikile isikhathi esimnandi namhlanje sokuthi ke siphinde sidibane mina nani into esihlanganisa kakhulu lezi insuku isifundo sesikolo sesabatha. Ngiyasithanda ke isifundo sakithi la kuyinkonzo yama 7 Day Adventist. Ngenye yezinto ehlanganisa ibandla lonke umhlaba jikelele noma zingehlukana izilimi kodwa ingqikithi yesifundo isuka ifana. Ngakho ke esikutholayo nesikucoshayo kuulwazi oluhamba wonke umhlaba la khona wena nami siqonde kabazi uNkulunkulu ngempela ngesikhathi nje ngomhla ka-20 June 14 ngabe uNkulunkulu uthanda kuba sazi ini noma sikhumbuzane ngani. Isifundo sethu ke bazalwane sikhuluma ke lapha ke ngeBhayibheli kanye nesiprofetho. Indimana ekhanda imnandi kakhulu ilotshwa uyena uDaniel. uNkulunkulu wethu emphefumulelo ngomoya wakhe ongcwele. Isahluko 8 uverse 14 la ikhuluma khona ngokufushane nje ukuthi kuyoba insuku ezizinkulungwane ezimbili namakhulu amathathu abese indawo engcwele iyahlanzwa. Ngiyabuka ukuthi le ndimana ibifanele ukuthi siyibambe siyazi ngoba uDaniel 8 bazalwane kumele amasabatha amcule. Ngizothi ngithini? Asimazi simcule. Ngiyazi abanye bathi hayi ke lesi abefundisi lesiprofetho mina nje ngeke ngikwazi ukusenza esakho. Uma nje uyikholwa la lenkonzo lesi sifundo lesi esakho, incwadi kaDaniel ngeyakho, ifunde uyazi uyicule. Ngaphambi siqale singene kakhulu endikimbeni yesifundo sethu esanamhlanje isifundo sinakho ukusondelana nesifundo esingaphambili sekota yokuqala. Ikakhulukazi kodwa yokuqala njengoba siyikhumbula ukuthi yayikhuluma incwadi kaDaniel usahluko 7 no8 no2 kwabeka izinto eziningi ngazo lezahluko ezintathu. Namhlanje sophinde siqhubeke futhi sibeke izinto ezithile sesikhumbuzana nje esasikufundile ngale okucishe ukuthi akufane noma kungahluka mhlawumbe kancane kodwa kuyingqikithi ethi ayifani. Senginika indimana ekhanda akunika nesihloko. Sengicela ke manje ukuthi nje uhlale uzinze wenze short weBhayibheli lakho alikude nawe nesifundo sakho asikude nawe. Phamba siqalise ke konke ake sibukelane ngomkhuleko. Angazi iziphi ingxaki obhekene nazo ngizokukhulekela kodwa kuNkulunkulu nami ezama uzazi cela ukuthi ungikhulekele. uNkulunkulu uzoba nathi lesikhathi esiphila kusona make sitholeke umkhuleko. Baba wethu osezulwini ibantwana bakho kwindawo zonke lapho Nkosi bekhona lenkonzo yesifundo efanele kubo nalabo Nkosi abengenayo access esifundweni kodwa sicela bese emakhaya bese ezinkonzweni laba abavulileyo bese Nkosi banika umoya wakho ongcwele ngoJesu yakhuleka kuze bephakade. Amen. Hlobo sami esithandekayo, isifundo sethu ngisithandile futhi ngiyithanda zonke izifundo zalapha ebandleni lethu. uJehova asipha lona, wasipha inhlonipho enkulu ngakuba sibe nokwazi umhlaba ongenakho. Engicela ulwazi olungaka lusinonise sinone kwekamoya, lusikhulise, lusiqinise, singawi kalula nasezilingweni, sikwazi nokutshela nabanye ngalezi indaba ezisemqoka kangaka. Okokuqala ke la iBhayibheli likwazi ukuba liveza isiprofetho njengeyena nto ekwazi ukusidalula ukuba singobani njengebandla nokuthi umsebenzi wethu uyini. Kafushane nje kuba sizazi ukuthi singobani nokuthi yini imission yethu sidinga isiprofetho. Ilokho kubalekile. Okokuqala engithanda sikubambe nje kusukela phansi ubambe lapho mhlawumbe ungakhohlwa ukuthi ungakhohlwa lokho. Ngakho ke isiprophecy sihlinzeka ke isiqinisekiso ngezwi kaNkulunkulu ukuthi ngempela kaNkulunkulu uqinisekisiwe ngesiprofetho okuchaza ukuthi okungaphandle kwalo izwi nokungaphakathi kwalo izwi kaNkulunkulu kuqinisekiswa yisiprofetho. Ngakho ke lo Jesu naye wakhuluma kuJohn 14 verse 29 wathi nginitshele ngaphambili uba mase kwenzeka lokhu nikholwe. Hlobo sami uyayizwa le nkulumo kaJesu ukuthi imnandi kanjani. Ngamanye amagama uJesu usebenzisa
indlela yokuthi isiprofetho singumlando ongakenzeki, history in advance. Ngenxa yokuthi i-prophecy ilokho uthi kuJesu ngaphambi lento engikhulumile ize ngempela i-unfold noma ifezeke noma ibonakala senginitshela yona ukuze mayisibonakala nimkholwe ukuthi ngempela bengikhuluma bekuyiqiniso. Ilawo magama kaJohn sahluko 14 verse 29 kanye no 13 verse 19. Ngakho-ke umbuzo semqoka kakhulu la othi sasumusha kanjani isiprofetho ngendlela eqondile ukuze sikwazi ukuqonda uma ngabe sekugcwaliseka isiprofetho ukuthi nebala bekuyiso lesi siprofetho lesi sigcwaliseka asigejanga into enjengaleyo. Ngenhlanhla-ke ibandla lama-7 Day Adventist linayo indlela esithi method okuyiyona yokutolika iBhayibheli ebekiwe noma esisiza nathi njengabazalwane. Igama lale method kuthiwa-ke i-historicist method. Le method-ke yasetshenziswa ngaba bengaphambi kwethu ama-Protestants laba abaphume ebandleni lamakhatholika ngoba bebona izimfundiso ezingaseyizo base befuna okuyikho babela back to iBhayibheli base befumana iBhayibheli likufundisayo nokufundiswa ibandla kuyehlukana bakhetha ukuchema neBhayibheli kunokuchema nebandla. Vele-ke amakholwa amaningi namhlanje alimele bathandekayo ngokuqhakambisa izinto zenkonzo zabo ngaphezulu kwezwi kaNkulunkulu okuyiBhayibheli. Uma wenze njalo usenkingeni ngoba ekugcineni kosuku ibandla elizange lifundise okushiwo iBhayibheli alibasa abantu embusweni, kodwa elifundisa okushiwo iBhayibheli liya nabo phakathi embusweni ibandla elinjengalelo. Ilawo magama kafushane nje ngihlale kakhulu ngizokushiya lapho okwamanje, kodwa ngifuna ukubeka lawo magama amushane masiya ngaphambili ukuthi noma uyathanda noma uthandi isiprofetho siyasiveza ukuba singobani njengebandla nokuthi umsebenzi wethu ngempela ukushumayeza umhlaba, imishini yethu uyini, sikufumana kuphi konke esiprofethweni. Hamba nami-ke masibheka lesi sigaba esengide kancane kusibeka ngaphambili nginika nje kancane isenduleliso ngaso la sikhuluma khona nge-historicism and prophecy. Iyona-ke le method le okuthiwa-ke iyisisekelo ebandleni lama-7 Day Adventist okuyiyona esiyisebenzisayo uma ngabe siya esiprofethweni, sinikeza igama lokuthi i-historicism. And then-ke lena-ke iyona eveza ukuthi iprofetho eyinkulu zeBhayibheli zilandela iketango lomlando elinganqamukile okusukela esikhathini esedlule kuza kulesi nesizayo. Akazi kube khona ukunqamuka kwesheni lomlando elichazwe isiprofetho okuthiwa igama laso apocalyptic prophecy. And so siyafumana futhi lapha ukuthi noma umlando bewufunda ezikoleni ufunda ngalendlela-ke nawo ukuthi ube yinto eqhubekayo kwesisikhathi, kodwa mhlawumbe kube ingcimishi, kodwa lokho kusho iBhayibheli khona ikhona esikakhonfirma ngempela. Ngiyathanda-ke futhi ukusho ukuthi iBhayibheli-ke lizichaza lona ngokwalo ngalendlela esichaze ngayo esithi historicism and isiprofetho ngokufanayo. Lapha-ke sithola ukuthi kune-continuity, kunokuqhubeka esiprofethweni. Siqalile siyaqhubeka siyobe phinde siqhubeke futhi nangesikhathi esizayo bese sigcwaliseka-ke singenaso isimo si-unconditional nje basafunda kulengana kwi-first quarter ilesini yethu ikhotha yokuqala sayithola ikhuluma kanjalo. uDanyeli sahluko sesibili verse 27-45 ukhulume ngawonke umlando obekiwe ophethe izizwe iBabylon, iMedo-Persia, iGreece neRome. Nangesikhathi uDanyeli lento eyiprofetha yayivele ikhona-ke iBhabhiloni, kodwa leminye imibuso yayisazoqhama ukuhamba kweminyaka uma lwaseBhabhiloni usudlula usuphelelwa isikhathi. Ngakho-ke yilokho nje kubalulekile engithanda ukuba wena nami siqaphele kulesi sigaba lesi esikhuluma ngaso-ke. Ngifuna futhi siphinde sibambe okunye-ke ukuthi uDanyeli sahluko 7 nosahluko 8 baqhubeka lapha kuDanyeli sahluko sesibili, kodwa basebenzisa-ke manje imifanekiso engasafani naleya mfanekiso elapha-ke kuDanyeli sahluko sesibili. kuDanyeli sahluko sesibili sibona isithombe esinegolide ikhanda
bese kuthi isifuba nezingalo kube yithusi, kuzothi isisu kube yisiliva ngaqolisa kakhulu, bese kuzothi isisu kube yithusi, imlenze kube insimbi, phansi enyaweni xube insimbi nebumba. Kodwa uDanye isahloko sesikhombisa yena sibona qhamuka ibhubesi enamaphike okhozi emhlane, nebhere, nengwe, nesilwane sesine esingachazeki ukuthi siyini, esihlukile zokuqala izilo ezingaphambili. Kodwa okufike kujabulisa kakhulu ukuthi indaba kaDanye isahloko sesibili nesesikhombisa nesika-8 indaba eyodwa noma ivela ngemzekelo engafani. Lokho kubalekile engithanda ukuthi sichazeke namhlanje. Ngakho-ke uma sihlabela mgama sithola ukuthi okusemqoka nje ukuthi iBhayibheli lihamba nesiprofetho noma iBhayibheli ingxenye yalo iyisiprofetho. Lokho kufanele sikubambe futhi masiqhubekela phambili. Ake sibheke lapha omunye umgomo umbhalo osibekela wona lapha la kuNumeri isahluko 14 verse 34 kanye noHezekiel isahluko 4 verse 6 la sithola khona ukuthi kubekwa kumgomo okuthiwa i-year day principle. Masikhuluma nge-year day principle sikhuluma ngomgomo othi ngokwesiprofetho lesi sika Danye noJohane uMambulu, ama-apocalyptic prophecies, usuku symbolically lumele unyaka ngokufanekisa noma ke singathekiso. Lokho kubalekile engicela siqaphele kafushane. Lapha ke masibheka sithola ukuthi kunento eziwu3 okuyizona isiprofetho esicebe ngazo. Uma ufuna ukusibamba kahle kufuneka lento eziwu3 uyibambe zontathu. Okokuqala bamba ukuthi isiprofetho sisebenzisa ke isymbolism noma ama symbols, imfanekiso noma imzekelo. Okwesibili isiprofetho sibe neminyaka emide emasiprofetha kudonse isikhathi kwenzeka lento eprofethiwe up to that time esuke iqalile iqhubeka izofika egcineni bese kuba iminyaka emide ngango 1260 2300 iminyaka leyo emide yesiprofetho kweze ibonelo ezimbalwa noma masayisambulweni 11 verse 2 42 months okusalingana neminyaka lena engu 1260 iminyaka leyo ekhuluma ke ngokuhlushwa kwabangcwele leso sikhathi kusukela ku 538 AD kuya ku 798 lapho ubaba waqedwa khona nya wabulawa esefela ijele ngenxa yokuboshwa ujenene owayephansi kaNapoleon uwanikela uBathia wase France ngesikhathi seFrench Revolution. Kubaluleke kakhulu futhi uqaphela ukuthi lokho okuthathu isymbolism noma isymbolic le imvelo le ichaza ukuthi nje masikhuluma ngezilo musukubuka ngempela isilwane qobo la sikhuluma ngemibuso. And then masiqhubekela phambili futhi uma sikhuluma ngezigameko ezabekwa ngesiprofetho esezenzeka isikhathi eside embusweni leyo eqhamukile iminyaka ngeminyaka ehlukeneyo. Ngempela isiprofetho njengoba sasibekiwe sichaza leyo nto leyo ngendlela isiprofetho noma ingekho ngokuphatheka ingekho literal. And then sisigaba sesithathu kukhona abakuthiwa i-peculiar expressions okusho ukuthi indlela ethile yokukhuluma okulimi lesiprofetho ongeke wakuthola uma ukhuluma inkulumo nje iqondile. Lokho kubalekile esekufumanayo lapha okubalekile kafushane nje uma sibheka uDanye isahloko sika-8 uverse 14 kubekwa insuku lapho okuthiwa ke zingu 2300 days. Lezinsuku lezi masingena leyo ndawana leyo ke ka-year day principles qhamuka sizoveza ukuthi konke kuhamba ngendlela uNkulunkulu achaza ngayo ngesiprofetho usuku lulungana nonyaka. Ake siqhubekele phambili sithandekayo sizwe ngabe uNkulunkulu uma sihlabela phambili ke sihlangana nenkulumo ethi ukudalula uphondo oluncane. Lapho sithola khona ukuthi kafushane nje uphondo oluncane okukhulumeke ngalo kuDanye isahluko 7 mawufunda nje amavesi 1 to 25 lapha kasagcine kwabi kakhulu ilapho kuvela khona kahle indaba yophondo oluncane nemisebenzi yalo ukuthi luqhamuke phakathi kwezimpondo eziyishumi kwafa impondo ezintathu laseliyaphakama lona
laqala luncane lesi liyakhula lunamehlo nomlomo umuntu lwakhuluma amagama amabi ngophezu konke uNkulunkulu. Yilawo magama-ke nakuyena uDaniel 8 1-13 futhi kukhulunywa ngendlela eyodwa ngokuchaza uphondo. Yini kahle uphondo oluncane? Uphondo oluncane singathi ibandla lama-Roma akatholika, kanti kakhulukazi ngokucace ngqongqongqo ubuholi bakhona esingathi i-papal system noma inqubo yobupapa, iyona-ke esithi-ke uphondo oluncane. Lapha-ke kuyavela kunezinto ey'gqamayo la eyivela ukuthi kunento eziwu-7 ongakwazi ukubona ngazo bakuthiwa identifying the little horn. Uma siliveza silichaza kahle uphondo oluncane namaphuzu ayisikhombisa engicabanga ukuthi ngabe ngenza bunuku uma ngingawavezi ngoba enjalo. Yokuqala indaba la iyaqhathanisa u7 no8 kuDaniel. La kuvela khona izahluko zombili ziluchaza uphondo njengophondo oluncane. Zozimbili zichaza njengamandla ashushisayo, zichaze futhi njengophondo oluzikhukhumeza lona, lukhulume inhlamba kuNkulunkulu, kuphinde futhi lufune ukuba abaThixo libakhathaze libahluphe. Luphinde futhi okunye kwesihlanu lube nakho ukuthi libekwe ngokwesikhathi sesiprofethi. Ngamagama imsebenzi walo uvela ngenkathi iprofesi eyabikezela ngalo ukuthi loba nokuhlupha ngempela uphondo uhluphe ngesikhathi ngokwesiprofetho lesi Daniel 27:25 no8 13 and 14. Okwesithupha-ke lolu phondo liyaqhubeka njalo lisebenza kuze kube sekupheleni kwesikhathi, kanti okwesikhombisa-ke lezi hluko zembili uDaniel 7 noDaniel 8 baveza ukuthi uphondo oluncane liyoqedwa ekugcineni ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu lwakhe ofika qede ngophondo oluncane. Sahluko 7 uverse 11 26 no8 uverse 25. Siyabona-ke le mbuso esengakhuluma ngayo nangaphambili, umbuso waseBhabhiloni, umbuso waseMedo-Persia, umbuso waseGreece. IGreece-ke yona ngendlela emangalisayo ibizwana ngegama kusahluko 8 verse 21 ukuthi lo mbuso lona omelwe imbuzi impongo umele umbuso waseGreece. And then kube khona-ke umbuso waseRome okumbuso wesine la kuqhamuke khona uphondo oluncane lwenza umonakalo omkhulu emhlabeni. Hamba nami-ke sichaze futhi siye phambili ukuthi uphondo oluncane luqukethe amandla abhanqene, amandla ayizigaba ezimbili. Kwesodwa isandla sibona amandla epolitiki, kwesodwa sibona amandla ezenkolo, religio political powers combined, kuphuma into enamandla ongazange uzuyibona. Ingakho uphondo lokwazi ukuthi libe nempumelelo yokuhluba abangcwele bakaNkulunkulu, lubahluphe ligcine libakhathaza libehlula ngoba luza nangendlela yombuso yestate esigcine sesishaya imithetho ezogxoba konke okufuna uNkulunkulu. So-ke le ndawo nakafushane nje ubupapa bukhulume kabi ngoNkulunkulu, baphakama phezu kaJehova, bamxebula uJesu base beyangena endaweni yakhe. Ingakho uma umbhalo sesiwubheka kuzoveza ukuthi ubupapa lobu noma upapa ungumphiko uKristu. Ukuphika uKristu akusho ukumelana naye uKristu nje kuphela, kodwa kusho ukuzongena endaweni yakhe, in place of. Antichrist means in place of. Lapho uJesu kuyena kuphela umsindisi noxolela izolo sekuqhamuka ibandla libe nobupristi nobufundisi nobupapa obungathi bunguJesu qobo lwakhe ngoba sekuvunya nakubona izono. Yonke leyo nto ngokweBhayibheli iphambene kakhulu nalokho okusho uNkulunkulu. Ama-reformer-ke akulungisa-ke lokho ngaphambili. Ibandla lake lama-7 Day Adventist iqhubeka lapho nokulungisa-ke la. Le mbuso emithathu-ke eyasimbulwa umbuso waseRome ngamandla ophondo oluncane, umbuso wamaHeruli, umbuso wamaVandals, umbuso wama-Ostrogoths engasekho kuze kube lesi sikhathi. uNkulunkulu makasizeke ngoba le mbuso eminye yase-Europe esekhona yasinda, kodwa lena emithathu yona ayibangi isakwazi ukusinda. Asabheke sihlabele phambili sithole ukuthi khona lapho kwahlulela okucwaningayo noma okuhlolayo, investigative judgment. Masibheke kafuphi la uDaniel sahluko 7, umbuso waseBhabhiloni umelwa ibhubesi elinamaphiko okhosi, and iMedo-Persia imelwe ibhere, bese kuzothi ngapha ku8 imelwe inqama, kuthi iGreece
ngapha ku7 isahluko sika7 kaDaniel imelwa ingwe, bese kuthi ngapha imelwe imbuzi noma sengishilo impongo, bese kuzothi ngapha umbuso wesine isilo esikhulu sesine, and then ngapha bese kuzoba futhi ke uphondo oluncane nalo olubonakala luhamba lwenza imisebenzi yalo la emhlabeni. And then okwesibili okwegcina futhi bese bakhona ke nawo futhi umbuso waseRome omele uphondo oluncane, ngapha uphondo oluncane futhi lihamba ngendlela ngathi nje kuDaniel isahluko 7 luhamba libheke phezulu buye lihambe futhi luthi uphondo oluncane, oshithi maliphakama lulwa noNkulunkulu, uma luthi lwa nabantu bakaNkulunkulu lenza lo msebenzi emibi enjalo uphondo. Ngifuna ukusho ukuthi ke ukwahlulela okusezulwini kuyefanana nokuhlanzwa kwendawo engcwele njengoba sesiboneke namhlanje kuso isifundo sethu. Kafushane nje ngicela uqhubeke nawe lapho ekhaya ufundisise kabanzi lesahluko lesikhuluma ngokwahlulela okucwaningayo okusezulwini. Ngiphuthuma lapha kulesi sigaba esithi okufanekisayo kanye njengesiprofetho, typology as prophecy. Lapha nje kafushane sibona iTestamente elidala lalibeka izinto ebezikhomba kuJesu. Kafuphi uma ubheka abaqala baseKorinte isahluko 1 isahluko 10 ngixolisa uverse 1 ka13 kuthiwa abantwana bakaNkulunkulu babhabhadiswa ngefu nangani futhi nangomlilo nangamanzi benqamula olwandle phansi kobuholi bukaMoses. Kodwa ithi iBhayibheli baphuza kuphuza kunye kokamoya edwaleni elabalandelayo, bese sithi iBhayibheli lale nguKristu. So kusho ukuthi sibona lapha la kukhulunywa ngedwala iTestamente elidala, kodwa mase kwelisha sekuvela ukuthi ubani kanti nguKristu. Yinke leyo itypology, into efananisayo eyabekwa ikhuluma ngoJesu kodwa ise-type. uKristu efika ese-antitype sekufezeka lokho okucacile. Lapha sibona futhi uMateyu 12 verse 40 uyavela ukuthi uJona waba sephansi waba sesiswini senhlanzi insuku ezintathu noJesu naye waba emhlabeni noma enhliziyweni yomhlaba insuku lezo ezilinganayo. uJohn 19 verse 36 amathambo kaJesu azangaphulwe njengoba kugqiseka umbhalo lokho wakuprofethini. uJohn 3 verse 14 and 15 uMose waphakamisa inyoka ehlane, lenyoka uphawu lukaJesu naye makaphakanyiswe esiphambanweni. Aphana ke kuRoma 5 verse 14 uAdam oqala simbona uJesu ufaka uAdam wesibili. Oqala uAdam kwaba khona ngaye ukuwa kwangena isono, ngowesibili uAdam kukhona kuvuka ekweni bese kuba khona usindiso. Sibona lapha na kuJohn 1:29 ibe semnandi kakhulu, sibona uJesu evela njengewulu kaNkulunkulu. Bekuyizimvu kuTestamente elidala ebeyifanekisa ngoJesu, usefikile ke naye wayevana kaNkulunkulu wakwazi ukuthi asifele athwala izono zethu. Lokho kubalekile engithanda sikuqaphele ehlozanekayo ngoba uNkulunkulu ufuna singadideki siqonde, ngoba sikhuluma lapha ngendlela yokuhumusha isiprofetho engumlando ekhomba ukuthi isiprofetho singumlando osuwenzekile owenzakalayo ozokwenzeka. Ngakho lokho kubalekile esikuthola uma siqhubeka nesifundo. Mhlawumbe egcineni siyafumana ukuthi lamagama siyabuya ngeke ngisawaphinda khona lokhu lahlukahlukana khona. Egcineni kuthiwa ukwahlulela kwenzeka ezulwini kuyafana ngamagama ohlulela kwenzeka ezulwini ngokwaDaniel 7 kufana nokuhlanzwa kwendawo engcwele ngokwaDaniel sahluko 8. Ibambe leyo ndawana inhle kabi ukuthi siqaphele namhlanje. Iphuzu esemqoka elithi nje ukwahlulela kaDaniel 7 isigameko leso okwenzeke ngemuva kweminyaka engu-1260 yokuhlushwa kwabangcwele kuyefana nokuhlanzwa kwendawo engcwele. Ngamanye amagama uDaniel 7:25 no-8:14 baphethe umlayezo ofanayo nanxa bekhuluma ngezinto ezingafani. Ngapha sibona kwahlulelwa ijudgment ezulwini, ngapha sibona indawo engcwele ihlanzwa, kodwa konke kusho ukwahlulela noma inkonzo enziwa laphana ezulwini. Kuthiwa ke lelo ngana ke lokwahlulela kwenzeka ezulwini kuholela ke ekutheni ngegcineni
kwakhiwe umbuso waphakade kaNkuluNkulu, bese ke kubonakala ngeshwa ke isiphela ke lembuso le ekade ingumbuso vele yabantu wile yasemhlabeni. Ngakho ke amandla eBhayibheli afakazelwe ukuthi impela liqinisile iBhayibheli nguDaniel sahluko 8 verse 14 njengesigameko esemqoka esithi indawo engcwele yahlanzwa ezulwini. Yilawo magama kafushane engiwathande kakhulu basobambiseke namhlanje. Mhlambe sesiphetha isifundo sethu. Ngicela ukuthi umfunde uDaniel sahluko 8. Ngiyagcizelela lokhu uzame ukumthola ukuthi ngempela unjani, ukhuluma uthini. Ngiyazi ukuthi akulula, kodwa lezincwadi zasenkonzweni zikhona ongayifunda ama-Bible comment nokunye ukwazi ukumtholakala uDaniel 8 wonke, bese uyathola ukuthi le mpi yempongo nenqama okwabe kuyimpi yayiphakathi kweGreece neMedo-Persia nakho konke okunye nophondo lincane nemisebenzi yalo ukubambe kahle konke kungabikho okusalayo. Yilawo magama ke namhlanje engicela ukuthi uNkulunkulu akulekelele ubabambe ngendlela enjani eqinisile, yiba nesisekelo esiyisona sona sokutolika isiprofetho ngendlela efanele engiyani engiyomlando okuthiwa igama layo historicism. Inkosi kubuseke hlobo sami, uqhubeke nokumdumisa uJehova, ungakhohlwa ukuvula iTV yakho ngo-11 kuya ku-12 kukhona iy'nkonzo ku-channel 260 bese zothi ngaye futhi isikhathi esifanayo 264 kunenkonzo lapho futhi ekhona, and then iqhubeke futhi nango-12 kuya ku-1 umfundisi lapha eKZN ngeke ngimusho ngegama ube siphathela inkonzo. Inkosi kubuseke, asivale amehlo ngomkhuleko. Siyacela usibuseke nomlaleli wethu lapha ekhona, isifundo lesi sisize sinikeze ithemba lokuqonda kabanzi ngezwi lakho nangokuhumusha izwi lesiprofethi ngoJesu. Siyakhuleka kuzobe phakade. Amen.